Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts. That has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu oyinyanga engafundanga ngawufunda u4 ngabona ukuthi research ngizoshaya ngoduke. Siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu kuba nawe namhlanje siyabonga. Dokotela ngiyathanda sikhuluma kakhulu ngezinto eziningi ngomdlavuza ngiyazi ukuthi wathi ukhuluma ngayo last time wakhuluma kakhulu and abantu bayasizakala kakhulu Dokotela kuyona, but before sifika lapha Dokotela asikhulumeni indaba yamalinda. Uma uzobuka amalinda uwahlanganisa nedliso lika banana Dokotela kuphuma lapho nawo amalinda nadliso banana. Abantu sifundisa kakhulu ngabo ngelumbo lokudlisa umuntu ngobanana, but into esiyisenzisa fisa imidlisa umuntu ngobanana. Banana uthatha about 3 days uqala ube effective. Amalinda awukuthi yonke imithi ekuyena iphume kungene lelumbo esilifakele la banana. And mase ehlala kuyena amenze lento esifuna ukuthi abe yona be robot. Ingakho ke mesiphusha mase sifaka amalinda futhi. So senze ukuthi siyavala mase sifaka istop. Angahluphi. Sawonke. Siyabonga kakhulu ekuhlupheni. Well Dokotela, I think the secret is revealed now Dokotela. It's a blessing ukuthi uyakwazi kwenza lokhu nalokhu Dokotela. Not a lucky ukuthi siyakwazi manje Dokotela ukuthi kulaphe in Nazareth noma umuntu omNazareth. It's a blessing or it's a lucky? Lahlasembe Dokotela just balance lapho. It's a blessing or lucky? Ake silungise spelling. Abanye abantu abazo understand ukuthi ngona ukuthi angifuni kuba too religious like. Okay. But the whole of Quran allow lucky. Oh. The whole of Bible, any verse, any model, any version I know lucky. There is blessing. We iron God on inhlanhla. Nawulanda khona into zenhlanhla. Angisho ngolotho the iron God. Okay. Yes, ngisho ukuthi uNkulunkulu into zaNkulunkulu zesibusiso. Kuyisibusiso. Ngoba noma ungaya ebuhleni, uma ufika khona abafundisi abavangeli bathi inkosi kunike inhlanhla. Bathi inkosi kubusisa. Yabo. Ngisho ukuthi ufuna uphinde uyibhekisisa kahle lento yenhlanhla ukuthi it's not from the Most High God, the one who sits above the angels. And then it's from iron God. Then umukwazi ukulapha iNazareth ufuna wazi ukuthi uNkulunkulu usekubusisile. Kuyisibusiso esikhulu lokho. Ngoba those people are already coming carrying isibusiso. And they're still coming to you to tap to you as well. And then uthola ngisho isibusiso kubona. Kodwa inhlanhla. Ngizoke ngikhuluma futhi ngonhlanhla versus osibusiso. Uzoqala ukubona ngenye indlela uma ubuka unhlanhla musubuka usibusiso they are not the same. Ngoba akekho osibusiso ulakhi. Yabo? Yeah. Yabo usibusiso ba blessing isikhala siningi. Unhlanhla ba olakhi. Kodwa mususu uyayibuka into yabo ukuthi ime kanjani uyabo uthi hayi labantu kuvula ngokhiyo ronke la. Khona into uyangena ukhiye kodwa uvuma ukuphenduka. Noma uphenduka isicapha still asivule ngoba because lela gama afuna abali challenge. But above unhlanhla I decree and declare. Noma ngabe ngizalwe kanje but I still declare. Ngoba phela kunabantu abangazalwanga emshadweni abanye bayisource of violence kuze bafike, but isono sabo sokufika emhlabeni bayakwazi ukuthi bathi decree and declare. Khona kunje ngiyadlula la. Bathi udlula kanjani umuntu ozalwe kanje kodwa kusala ngiyadlula. Nakhona kuma unhlanhla we have to have a prayer warrior because kunalento ukuthi wena you are not blessed. Legama lakhe lisho ukuthi you are blessed. You denounce the blessing and then replace konhlanhla. Angikho lapha Babu Dokotela bawusizibojabulile. Yo. Hey, Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela, siyabonga kakhulu Dokotela. It's time Dokotela to talk to you about
to take isigqoko semadokotela? Why meliqale kimi? We have to obey it first. I have to take the decision and uyemukele ungaphoqomi umuntu ngoba lento wena obuyibuka obuyilindile and then uyabona ukuthi awusalele u4 months usalele u3 months ngoba sobala August sikubona usalele u3 months and lo 3 months futhi nawe usuyihlepho ngoba uDecember 15 akusenza kulotho and then we are getting late, we are getting cold every day. Just now uzoba ne-numbness of the feet and then ufuna wazi ukuthi uma ugeja manje, believe you me, January will drown you. I understand January will drown you. When khuluma into ka December nginabusenza December, but January is real. It's whereby people bebona ukuthi lento iyona and I change, and we told people about this. Nasi isiqoko semali 30,000 rand isiqoko semali lento le uyayithatha lento le uthathe isiqoko lesi wenze lento esizokutshela yona ngale siqoko lesi. Babu Dokotela bosizobojabula 30,000 rand isiqoko semali, but the time is now. The time is delay now. It has to be cancelled now. Take it because you know how to. Siyabonga. Hey Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. Is it true Dokotela ukuthi kunabantu ababoya amabhokisi nje le emathuneni? Do you think you can remember some? Just khuluma. Just Dokotela. Kukhona abanye. Ayaza ingizela mali ngayishaya ngayihlanganisa. Hayi. Bathi mina ngigcwala. Angigcwala ngamahumusha. Ngathi mina ngamtshela ubaba ngathi mina ubatshele ukuthi ngoba mina. Wathi hayi dume bakwazi ngathi kodwa baba ubatshelile. Ngiyabashaya. Ngathi hayi baba ungabaphenduli. Babayeke. Wathi ufikele umfana baqhumisa isibhamu la ngasekhaya ngathi mina miyeke. Bobabili babhajwe phansi mkhulu hayi. Awaqhekeza imoto yami wangathatha lutho Nkosi yami, wathatha amaphepha kuphela uphansi mkhulu hayi ngeke mkhulu hayi. Yayivese ngishayise novana uphansi. Abangibamba inkunzi eSalisbury baboshwa kwasifika ubaba wakho omunye wathi une-asthma uyacela ukuthi icala ngilicishe, omunye ukuthi ngathi angisho lutho. Asiyekeni futhi lento. Hey mkhulu hayi kuvoshwa kwamangcwaba manje hayi mkhulu hayi Kodwa wenzeka. Khulu. That I admitted on record. Mkhulu hayi. Angisho lutho mkhulu. Ngihluphele mina. Awume wangiwathembisa ukuthi uzongibulala, ngaxolisa. Ngathi mina angazi ngitshela umuntu uzongibulala kodwa ngiyaxolisa. Makhona la ngona khona ngiyaxolisa. Kodwa ngiyazi ngeuphinde isho lonto. Wathi uzongazali mina ngathi ngeke ngikwenze lutho ngizoxolisa futhi. Ngamshaya mkhulu ngamshaya. Ngamtshela ukuthi ngeke uphinde. Umaye sesaba la uTumsana uzokutubula uwedwa ngathi mayihlisa umoya. Mina I'm not a fighter. Ngilungisa izinto. Zakhala. Zakhala mkhulu zakhala. Hayi kodwa phela mina ngimsukele umuntu. Mina mkhulu yabona uma unginyathelile. Mina ngixoshela ukuthi mina ngisuke ngafaka unyawo lakho ngaphansi bengazi uzonyathela. Angimsukeli umuntu, angimsukeli ngoba ngiyamazi futhi ngiyamhlonipha. Kodwa ngisuke ngazi meke wathi uzogeja. Uzogeja mkhulu. Kukhona nje izicishe ngaphahlone bekujovana asiyekeni futhi. Babu Dokotela baba sizojabule. Siyabonga mkhulu, siyabonga. Dokotela asikhulume nje ukuthi uyakwazi umuntu ukuhambisa umnikelo nje wethonga lasemanzini okungaba ke iraselele librown Dokotela for ithonga lasemanzini ngoba Dokotela and kusuke eyodonsana.
laphana uma umhambisele lo muntu uma ube nenhlanhla kuphuma umuntu uma ephuma lo muntu uphuma ngathi unezibi zasolwandle esuke ephuma nazo ikona ukuthi usuke ephuma ebusuku but isikhumba sakhe ngathi sipheli uma ngathiwa singasibona kahle emini ngathi sipheli unamadlebe athe ukuphakama ngathi awembuzi ya uyaphuma ke lo muntu lo uyaphuma lo muntu lento ezibambelela ngathi zibanje into engathi zamafinyela uyaphuma ke lo muntu uthe kuba kujalela ngaphambili laphana usuke ukukhuluma nomuntu wasemanzini akulona idemoni umuntu wasemanzini but uma ekhuluma uthi bese buyele emanzini futhi kuphela kanjalo uthuka into akazi uthuka into akazuyibona la inyawo zakhe sibhanqene ngezansi akayona inkosazana inyawo zakhe suke sibhanqa bavesa akadingi ukuhamba uyatshwisa but izandla zakhe uma ivule ezithi ungazi uthi ezedada yabo la izandla zakhe uma ezivula ezithi but akakhuluma njalo nathi mekhuluma nje then mase ahambe umoya omnikelela ke lo muntu ngizocela ukuthi abantu before beze kuthina asingayijahi imali yabo abahambe bokhuluma nomuntu omdala kwesinye isikhathi uyamfica emfuleni bese nifice kunegusha lapha phesheya komfula elidlala into engekho amagusha kusuke kuyena kusuke kuyena futhi uyaba igusha abe inkomo emhlophe abe ihashi yabo abe idada uyakuthanda ukuba idada kakhulu ufike ezibeni emfuleni nje akukho umuntu kunamadada awu3 alandelana awazi amadada aqhamukapi ashona phansi lamadada avuka shona phansi alapha lana izibe esithandwa ngathi sithanda uba dark khona agudla lapho kusuke kuyena futhi mphathele abona uzoza nje kumina ayenze lento le ingane zakho kume yonke into imali kaRafa iphumi osejele bamhlukumeza ejele uyagula abamkhiphi umntwana wakho uyabona la ngane izofela ejele ayiboshwe nabo sebayithola iparole manje una 18 years esejele anabo baphuma ngo2017 kodwa nakaphuma thatha irice eli brown 1 kg lo 1 kg ubiza 85 rand thenga indwangu emnyama thatha isibuko esincane ozozibuka kusona uzokhuluma kusona musu uyabhala igama lakho ubhale inkinga zasekhaya before uze kuba Dokotela akuyenze lento but ungaloko ubalisa ungadabukisa indwangu emnyama 1 meat half meat rice eli brown rice uthi isitolo ucela bakunike i-brown rice u85 rand uwulothe idayisa thatha ke iphepha ubhale igama lakho nesibongo musu uyabhala ukuthi ufuna umuntu omdala kwenzileni thatha ama coins abe u9 ama 1 rand uwafake la phakathi unjalo salikwazi umusu uyazibuka la musu uyakhuluma ukuthi ufunani musu lento uyayibopha ibe inyanda musu uya ezibeni preferable ebusuku ungangeni emanzini ungavuma ukuthi azakuthinte ngisho amaqakala ngoba uzoqilazeka ugeje ukhale ngami ungalaphana ngathini una 3 to 5% ukuthi ubuye 95% unama chances ukuthi ungabuyi umuke wangena emanzini ukuthi hayi mina ngizoba nginesithunywa samanzi uzawubona isithunywa samanzi ifana nani yabona khona ngapha eVirginia Airport ngiyamtshela lo baba ngithi mina umuke wangena ngizophonsa into zakho lapha emanzini mina ngiphinde emuva abazwe edakweni amanzi ayele emadolweni hamba sithi sekusuka lo ngathi mina ubufunani lapho kwahlakazeka bhakede kwahlakazeka kwasani kwalonto ayibange sayiphosa uzajwezuka esemthatha lihamba naye kokubheka ihlabathi kwavula ngathi ingcwabo esegaxa abantu lebaleka kathi buwe uthi hayi phela kunomuntu wasemanzi ngithi ufunani
ngoba lana sizokwenza icomputer siyahamba engisho uma wenza lento buso ufika lento kuyayiphonza amanzi ungawathinti ucelele izingane zakho usho futhi ukuthi ufuna ukuhamba ngiye kuBabu Dokotela ukhuluma iqiniso uthi nginemali engaka ngicela umntwana afika ngimukele uma usuhlala ke u2 weeks ungitshela ukuthi batheni laba bantu sizokwenzela into abayishilo siyabonga hey ndoda akhala indoda hayi yethi weso ngathi mina ngidakela wena please beat me with not the wives not girlfriends labo nokuchoma ngabo but beat me ngabasebenzi la ebunyangeni Dokotela la ebunyangeni Dokotela phela mina ngazi ukuthi lento yeintombi namakhosikazi hey egcene kuphithizele nje lento omkhulu ufuna sikhuluma ungathi mina hayi Babu Dokotela ngiyakubhitha mina nginamathenda namathenda ayo nebusiness awayo nebusiness entrepreneurship lento ngeke business awukwazi ukumaintain ithenda ngithi yeah awukwazi uniwe nje kuba nezikhukhula uniwe ithenda yokulungisa we-paving phelile hamba apply lenye lena le paving oyimaintain wena khona bazoyimaintain umasipala uzimaintainela yena ama pothole lawa avalela wa maintain ibusiness ya maintainwa abantu bahola weekly monthly as much as basasebenza ngisho ukuthi mina ngifuna ukuthi ke ake sisiyizinyanga sike siphinde futhi sithi challenge accepted Babu Dokotela we see on akwandiswa abasebenzi asingandisi abasebenzi with the intention ukuthi siyabaxhaphaza yabo ake kwandiswe abasebenzi la eminyangeni ukuthi Babu Dokotela i-challenge siyayithatha mina ngizokubhitha ngifuna ukushawutisa Babu Dokotela abanye abawu5 abanye abawu2 for that umdlalo omuhle ngoba sinabantu abaningi abafundile abangasebenzi sinabantu abaningi abadilizwe emsebenzini because of incompetence abasaqasheki bano60 bano50 do you know ukuthi umuntu ono60 usayi toilet uyalamba lo muntu okay i-retirement yakho no68 I'm told Austria u70 yes after 70 so ngayusaqasha but thina nginokuthi sikhuphule retirement sithi 60 emva lo sayihlehlisa kakhulu ku-retirement sesithi 35 umuntu ona40 akasadli South Africa ake kuqashwe nabantu eminyangeni kodwa sisebenze le skill ithonge lesinikele umuntu ake senze i-competition enhle sandise nje abasebenzi lokusiqashile sibone kogcinaphi sizobona i-poverty izoqala manje ingabi kule level ngoba ngempela abanye abantu bazobaqoma izinyanga hayi ngoba befuna imali bebezithanda ngoba befuna ucansi befuna imali le enyanga ezinayo guess what laba abantu banemali emkhulu inyanga kukhona la eSangro House angazi ukuthi bayigama layo ine mali kukhona ela ePhoenix ine mali eyasebhizana kuzoba enye futhi la ePhoenix eWhite House yaseMozambique ine mali too much labantu banemali kukhona enye la eStank eZamani Township angazi ukuthi uba isibongo sayo inama BNB nayo yonke laba bantu that filthy loaded ngizama ukuveza ukuthi labantu banemali enkulu and abaqasheke abasebenzi aqashwe nabantu ke manje let's stop bouncing into ezibizayo ake kuqashwe abasebenzi siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu mzuzu omncinyane siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu I think i-challenge impela kumele bayithathe Dokotela kubi kakhulu Dokotela asikhulumeni ke nge-cancer therapy eMelo naseJohannesburg cancer therapy ushayile umhlaka 1 ahlehli siyaphambili sithi cancer must be beaten believe you me cancer must be fought left right and center cancer siyayiwina because we are capable we understand sinayilo i-proof and otherwise apoptosis yayo siyi understand ukuthi cancer enzani umuntu in vivo in vitro we understand yini enzeka lapha kwe cancer and cancer is the right time now ukuthi nomuntu one cancer ozo 5000 sizokunika izinto ze cancer because it's khona Babu Dokotela bawesizwe bakujabule siyabonga Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena umuntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela uBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke